Alikho lento odokotela bokuyibeka emculweni kaMaskandi noma emculweni wesintu. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele ngane zakwethu namhlanje la ngaphansi kwe-Under STK Media. Igama lami ngu-Under Ngusabelo ngwakamhlongo. Phansi emsinga lapho engiqhamuka khona ngane zakwethu. Ngicela ngikuthatha leli thuba leli ngixolise kakhulu ngane zakwethu ngephutha elenzekile izolo. Ivideo ayizange yangena bekufanele ukuthi ingene iphazamisekile ngenxa yemithetho ka-YouTube. Kodwa ke ngale kwalokho ngibonga kakhulu kibo bonke abantu asebesubscribe la ngaphansi kwe-YouTube channel yethu, siyabonga kakhulu. Ngiphethe lona udaba likangizwe namhlanje la khona ungizwe akathe khona cha abekho abanye odokotela bakhona endimeni kaMaskandi ngaphandle kababa uBhodloza Nzimande kanye nobaba uSipho Mchunu. Ibona kuphela odokotela abarecognize ngokweziqu lapha endimeni yomculo kaMaskandi. Okulokho bese kushiya imibuzo eminingi ebantwini abaningi ukuthi ngempela bonke labaculi laba noma abantu laba endimeni kaMaskandi abakhona njengamanje abayibiza ngodokotela luthini udaba labo ngempela. Thina sibese siyibuza ukuthi ngempela mhlawumbe masingenza isibonelo uDr DSD Khangelani Mhlongo ukuthi ngempela kuthini lokhana lenkulumo kangizwe kuthina abalandeli ngayo udokotela uDSD kanye ke nomama uDr Buselaphi kuthini leyanto leyana mawuthi awizwa ngikhuluma kangizwe ngane zakwethu nayo inkulumo kangizwe ngoba mina kusaba ukukhuluma iqiniso. Iqiniso lesibalekile ngoba mase likhuluma sivikela umlando. Akekho noyo uthathela abantu abathi bekhumbula iBraai emasontweni abo bese bethi bazohlonipha ubani afike nenyama kusiwe bese kuthiwa sengudokotela ubani. Ayikho leyo nto leyo. Ayikho futhi indaba yokuthi uhlangana abangani bakho bese bethi bayohlangana thizeni besebenzisa i-university as a venue not as an institution bese kuthiwa lo muntu usewudokotela. Ayikho leyo nto leyo. Bangani bakho ngeniphuza nabo senisebenza ukuhlonipha uzodokotela. Odokotela ababili kuphela uMaskandi sinabo. uBhodloza umsunguli kaMaskandi bese kuzoba insizwa yakithi ubaba uSipho Mchunu. Abanye cha angibazi mina. Abasivezele phela ubufakazi bama-institution recognized ukuthi a-honorisha abantu bama-doctorate. Ngoba futhi umuntu akavela honorishwe nje kwenziwe i-research ngomuntu ukuthi uyayideserve ini leyo nto na ukuze agcine sehlonishwa lo muntu. Ngale kwalokho engishilo ngomfo wamgcina sengunyameni ngisho kabiza oprofessor bazokutshela ukuthi lento engishoyo iyona. Nobody has the right to honor anybody nge-doctorate. Dusomlando hamba ke niyohlonipha abanye amagender engazosibulala eMaskandi thina sesikhathele manje lo uthi ukhiphi lapha sidlale ngabakadokotela bani dokotela ubani ngoba uSipho Mchunu ngasaculi nje ngoba uBhodloza kaculi nje abili odokotela abili. Kale nginkulumo kangizwe leya kade echaza kiyo ke ngoba umuzwa nje ke ngane zakwethu thina siyafisa ukuthi usizwe lapho ngasekhaya uvo lakho noma kumbono wakho ngempela ukuthi uthini ukuphawula kwakho wena mayelana nalenkulumo kangizwe. Ngabe uqinisile noma mhlawumbe seqhubeka nomntalakho noma ikona kuyikuphi asazi sesishiyeka sididekile ngane zakwethu. Bengingaba intokozo ukuthi sizwe ngempela ukuthi wena ucabanga ukuthini ngoba siyacabanga ukuthi mangabe umuntu ebizwa ngodokotela umuntu osuke semkantsha ubomvu noma usuke usuneziqu ebizwa ngedoctorate into efana nalezo ngane zakwethu. Kodwa ke thina siyafisa ukuzwa uvo lapho ngasekhaya ukuthi kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba likangizwe. Singajabula kakhulu ngane zakwethu ukuthi sizwe ngempela ukuthi uyibona kanjani yonke lento le. Kanti ngale kwalokho ungasilandela lapha ezinkundleni zokuxhumana ku@ayanda_stk media ku-Instagram bese ulapha na Facebook likhona ikhasi lethu lika Facebook okuyi-Under STK _media. Kanti ke ngale kwalokho siyabonga kakhulu siyabonga ngane zakwethu isandla sedlule ekhanda. Isinesicelo nje esisodwa ngane zakwethu ukuthi sibuka ama-video eze ephele ngane zakwethu ukuze sokwazi siqinisekise ukuthi siyangena noma siyakhula ngaphansi kwegaba ethile la ku-YouTube ngane zakwethu. Siyabonga kakhulu kuze kube futhi nangokulandelayo.